Sure, guys, welcome back to Speaker Now. We are back with another episode of Speaker Now. So today we are featured a guy from eNewcastle, Umuzi Kayifani bafethu. Umuzi Kayifani bafethu ukhiphe ingoma igcina nqi bafethu. Le ngoma iphume like 3 months ago, but si-Speaker Now sifuna ukwenza i-reaction now because sathola i-DM la from yena, so ethi nje asize ingoma sidlalele abantu. So siphethe insizwa edabuka le eNewcastle bafethu. Ake sizwe ingoma bafethu, ingoma nje amaskandi, maskandi, traditional music la South Africa bafethu. So stay tuned. Kahle impela ngithathile into yenzayo. Bekungengani bawungizwe ngegama lami. Kahle impela ngithathile into yenzayo mfethu. Bekungengani bawungizwe ngegama lami. Ngancenga ukubiza ngombala. Ngale kwalokho kuyochitheka isihleko. Ngancenga ukubiza ngombala. Ngale kwalokho kuyophenduka amatafula. Ngancenga ukubiza ngombala. Ngale kwalokho kuyochitheka isihleko. Ngancenga ukubiza ngombala. Ngale kwalokho. Guys, I know ama-artist amaningi from eNewcastle, but ngiyaqala ukuzwa umuntu waseNewcastle wenza umaskandi. So shout out to Umuzi Kayifani bafethu. And ingoma le bafethu ikhuluma nje ngakho bafethu ukuthi niye umbiza ngomfana bafethu, usowumjida. Igama nje lengoma igcina nqi bafethu, shuthi insizwa nje eyithembayo la. Angazi ukuthi ngasendukwini ikhona yini, kodwa nje uyayizwa indlela ekhuluma ngayo ngathi iyathemba, kodwa hhayi, ake simuzwe. And another thing that I pick up when I was listening to this song bafethu, ama-artist amaskandi amaningi, especially la amasha, bonke bafuna ukusounda like abaningi uMthandeni, abanye uMgqumeni, so nje bonke bacula into efanayo abaningi. So shout out to this guy because I think ushaya into yakhe ihlukile, sizisitayela esihlukile. So ushaya into yakhe, uzama ukukhanda i-brand yakhe ukuthi ebe uyena, which I think this is a good thing because, guys, we have so many people who sounding the same bafethu, so we need abantu aba-unique kumaskandi bafethu. So shout out nje to this guy for that bafethu, but ingoma ayikapheli, ake siyilalele. I'm very happy about ama-instrumental engoma bafethu. I think nje ingoma iyaphila kakhulu. Nami ngisabele ngidlale kahle kwindawo ene-sound system. Ngifuna ukuzwa kahle i-bass guitar bafethu. I think angizwa, angazi imi phansi la, but ngisafuna ukuyizwa. And another thing engifuna uku-highlight about this guy bafethu, so we know ama-artist amaskandi bafethu anenkinga ukuzwana ne-internet bafethu. So sabonga uma kusekhona abantu abakwazi ukuthi befake iy'ngoma zifike ku-iTunes, zifike ku-YouTube Music, zikwazi nje ukufika everywhere, even ma-social media bebe khona la ku-Twitter, Instagram, bebe khona bekwazi ukuwuphusha, because if this guy was not doing this, bengeke ngize ngimazi nami. I mean, ngiphisa ama-respect. Usejozi waseNewcastle, but ngikwazile uku-reach-a through i-social media. So bafethu, so ama-artist nje sawadinga amaskandi, zama ukuthi ethathe indaba ye-social media serious because imali eningi ilele lapho bafethu, i-brand ikhanda lapho. So ngifuna nje usho lokho bafethu, but ake sizwe ingoma, silalele iziphele bafethu ukuthi ithini le nsizwa. Sure guys, it was Umzi Ayifani bafethu, negoma egcina bafethu. So ingoma nje khona kuma-digital stores uzongayithola. Ngizozama ukuthi ngifake i-link la ku-description bafethu. And there's a event eyenzakalayo ise-GP Park eJozi, I think umhla ka-20, oh, I think umhla ka-31 October. I think seyindlule beku-event ethi kuyona, so angibona i-poster. So this video was supposed to come out before leyo event, but seyandlula. Anyway, shout out to this guy bafethu, nami ngiyafisa ukumbona e-live stage, sibone ukuthi wenzani bafethu. So this is Speaker Nawe. I'm a boy Taylor DJ bafethu. So please guys, send us some music at speakernawe@gmail.com noma send i-DM bafethu. Shout out.